Ayibonge inkosi bazalwane nantambama egameni likaJesu ngiyabingelela. Uka Gumbi lo, a gospel singer, the worshipper. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, Baba uNkulunkulu bazalwane oyigcinile impilo yami kulesi sikhathi sanamhlanje. No ngiye ngathula nje ngabheka bazalwane einsukwini ezinjena. Ngiye ngabuka nje ama podcast ngokuhlukana kwawo. Indlela nje okwenzakala ngayo umsindo emhlabeni wonke ukhona since ubrother Enigma eqale ekhuluma indlela uNkulunkulu ambonisa ngayo ukuba ahambe ayo corrector, ngicela uunderline ayo corrector abantwana bakaNkulunkulu abalindele umbuso, ukuthi ke umbuso wezulu ufuna nanka ama criteria. So in other words, what I'm trying to say ngithi ubrother Enigma uphethe irubric as mina kule profession yami engisebenza kuyona. Kube khona izinto uma if you are assessing, maybe you can make itool yoku assessa leyo assessment osuke uyenzile. You can design I marking guide or wenze irubric okanye wenze criteria to what are the criteria that you need on this assessment. It's like that kulezi nsuku ukuthi ubrother Enigma uhamba ayolanda irubric kaNkulunkulu a correct, ngicela uunderline, a correct abantwana bakaNkulunkulu abazaliwe ngezwi likaNkulunkulu. This message is not for everyone. This message is for abantwana bakaNkulunkulu abasendlini osekufanele bayibone ukuthi ezibe ngama assessment akufanele ukuthi one day asubmitwe kuNkulunkulu. If uNkulunkulu esewathatha noma kube usuku lokusubmita, uma uNkulunkulu ekhipha icriteria yakhe uzothi mayemaka abone yini abufuna, ngoba phela uNkulunkulu ufuna ubungcwele, akasifuni isono, akayifuni into ehlangene nesono uNkulunkulu. So ke uma eseqala emark esebenzisa irubric yakhe noma imarking guide yakhe esebenzisa lama criteria afunayo ukwamitha kulento yakhe noma kule assessment yakhe. So in other words ngithi uEnigma ukhuluma ulethe irubric kaNkulunkulu kubantwana bakaNkulunkulu. So ngiye ngibone kwesinye isikhathi la uthola ukuthi ku TikTok khona ophendulayo athi uyabheda lo, uyahlanya lo, noma esho izinto angikuthandi ukuthi uma ucomenta ufake I sort of insult, especially kwi page yami. So kukhona abantu abathi ubrother Enigma ufukuzisa abantu ngokugqoka. Hayi bazalwane, ayinjalo. Hayi bazasikhulumeni le ndaba. Indaba yokugqoka ayiqhamuki ngobrother Enigma. Indaba yokugqoka isezwini lenkosi. Abazalwane bafunda iBhayibheli, isezwini lenkosi bazalwane. Sifundisiwe mina ukuphenduka kwami, ngiphenduka ebandleni eli-street. Omunye umuntu uma ngifika that side of iJoburg bathina uphuma esontweni eli-to tradition, bebuka the way engiyiyona, and then nami ngase ngiyabona ukuthi vele umuntu aqale angathi uyanciphisa, but nje unciphisa ukuthi hayi ake wenze nje nawe ngalendlela vele abanga understanda ngayo kancane, hayi ukuthi maybe ungathwala ekhanda. Kwakungihlula nje vele ukukhonza ngingathwele ekhanda. So ubuke lokho nje ukuthi maybe ba understand. Akusikho okabrother Enigma ukucover ikhanda njengoba ekhuluma. Akusikho okabrother Enigma ukuthi abesifazana bashise impahla zabo kulezi nsuku. Abantu ubona imililo kuyashiswa bayaphenduka abantu. Abanye abantu sebethi ubrother Enigma ufukuzise abantu bayashisa impahla zabo. Ayikho into enjalo bazalwane, akukho lokho. Uma ngoba ngisho ukuthi ubrother Enigma inkosi imnikeza icriteria efunakalayo mhla inkosi ibuya, fanele kuthike kwicriteria ukuthi le assessment ebekade nginikeze abantwana ngishilo ngathi abahambe, maybe let's say you are teaching in natural science and technology,
you ask your learners to design a structure, maybe a bridge or sort of ngoba benza technology. You put down all the criterias owafunayo ukuze abantwana bawamithe. Uma ngabe lesi structure singenawo lama criteria owafunayo, maybe ama marks athi 0 to 1 or 1 to 2, and then sengizokhetha ukuthi ngimnikeza amangaki. Injalo ke lento kaNkulunkulu, injalo le message between uNkulunkulu no brother Enigma nabantu. uNkulunkulu ulethi criteria uyiletha kumntwana wakhe, uthi nikeza abantwana bami ukuthi nazi izinto sengizobuya, nazi izinto okufanele bazigcine besendlini kaNkulunkulu, bephume endaweni la ama criteria ababona ukuthi already sebawakhohlwa noma basawafuni noma abasazingeni nje indaba zokuthi konja lo mbuso esusebenzelayo lo wala emhlabeni uyaphela, thina sinombuso wasezulwini. Alibonga igama lenkosi ebusuku. So nje ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngiqondeke indaba yami ilapha ekuthenini kwi dress code, ukuthi dress code akusiyo umbono noma iidea ka brother Enigma, ngoba abanye sebethi hey uconfuse abantu, ingane sezizashisa impahla za. Akusiyo, yizwi lenkosi elisitshelayo bazalwane ukuthi sithina siqhwa kanjani. Ake siye lapha na ku 1 Timothy chapter 2 verse 9 and 10. Ufundeka kanje nabazalwane. Hallelujah. Verse 9 and 10, chapter 2 verse 9 and 10. Uthi maqondana nabesifazane bandleni, ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo, bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda, kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamaparel nangezambatho ezinemali eningi, kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu bahlobe ngemisebenzi emihle, bahlobe, underline, bahlobe ngemisebenzi emihle. Awuthi sihlobe ngezambatho zemali enkulu so sibonakala ukuthi eyisaba uNkulunkulu nje ngokuthi sigqoke kahle, uyithathe le grace kaNkulunkulu uyenze sengazi ukuthi wena nje lo musa kaNkulunkulu usuwenza sengazi ukuthi angazi ukuthi uma usufike ekholweni ungathi reach standard esithile, ngathi usunde class, angazi abazali bakulesi sikhathi bayithatha kanjalo. No, asihlobe ngokufanele, sigqoke izinto in English ifunde kanje ithi likewise also that women should adorn themselves in a respectable apparel with modesty and self-control, not with braided hair and gold or pearls or costly attire, but with what is proper for women who profess godliness with good works. Our clothing should be modesty. Our clothing should be modesty. Yini into modesty. Ukhona ngiyengibona la TikTok mase uthola ukuthi uyapost umuntu ugqoke nje ngendlela ehloniphekile bese ethi ke angithandi ukugqoka lempahla ngoba bebuza ukuthi ushade kwabani. So uyabona ukuthi lo muntu ugqoke modesty kangakanani bazalwane, sikwazi ukuhlonipha abayeni bethu emhlabeni, sikwazi ukuhlonipha emzini yethu emhlabeni, sihloniphe especially abantu abashadile ngakhuluma ngabo ukuthi bayazi ukuthi uma umyeni ethi angilifuni ibhrukwe nangempela uyaliyeka. Why inkosi mayikhuluma ukuthi asigqoke modesty, abantu bebone sengazi ukuthi usuwenza ivangeli ngathi elakho? Akukona ka brother Enigma ukugqoka modesty, izwi lenkosi lisitshelayo lokho. Abantu abashisa musana ukukhathazeka ngabantu abashisa impahla zabo, abantu abashisa impahla zabo abantwana bakaNkulunkulu emva kwecriteria ephuma ezulwini. There is a rubric ephumile
yoku-assessa inkolo yomzalwane. Wena ongakholwa nongakaphenduki ngoba I don't think ukuthi umzalwane ngaba nenkinga yale message yalezi insuku espreadikayo kaBrother Enigma ukuthi uba nenkinga yani wena ngoba ungumzalwane. So this is a criteria ofanele sisebenzise endlini kaNkulunkulu. Liphinde futhi izwi liyakhuluma nangamadoda likhulume ukuthi nawo ufanele agqoke kanjani kanye nabesifazane nje masingabheka sithiwa sibuka lapha ya izwi lenkosi sibuke u1 Corinthians chapter 11 verse 4 and 5 verse 4 and 5 in English ufundeka kanje uthi every man who prays or prophesies with his head covered dishonors his head, but every wife who prays or prophesies with her head uncovered dishonors her head. Men are to dress like men, and women are to dress like women. So sonke bazalwane sine dress code endlini kaNkulunkulu. Indoda igqoke nje njengendoda kube nomehluko phakathi kwendoda nomuntu wesifazane. Lento ayiqala ekhaya ngoba ibandla lakhiwa umndeni. Ayiqala ekhaya nje kubonakala mawungena ukwazi ukuhlukanisa izingane zamantombazane nezabafana. Uphinde ngumama uphinde kubaba. Akube naleyo dress code. Uma ngabe niyakuphikisa ke lokho ake nisitshele ukuthi kufanele kugqoke kanjani. Kufanele sigqoke sonke sifane. Siyasibona vele kwesinye isikhathi ukuthi nijabulile umyeni wakho ugqoka ijini nomama ugqoka ijini abantwana bamantombazane nabo akusabonakala umfana nentombazane lapho senihamba ngabe nithatha ifamily car nekhipha nebhishi or noyihlalela khona niphole. That's nice. That's a lifestyle. That's yes, family ibona ukuthi it's united and we like it. But kuNkulunkulu bazalwane umnini mandla wonke uyena osifundisayo noma umoya engcwele mayisefikile uyakusifundisa siholele kulo lonke iqiniso nengazange yena uJesu azalisho kodwa ngenxa ukuthi wathi uzosithumelela yena. Ake sibuke nje kwabaseKorinte wasekhuluma ukuqala chapter 11 verse 4 and 5 njengoba bese ngifundile lapha ya othi it's verse 4 and 5 if I'm not mistaken, and then 1 Corinthians ufundeka kanje yileyo naleyo ndoda esuke ikhuleka noma iprofetha ikhanda layo limboziwe ihlazisa ikhanda layo kepha yilo nalo wesifazane osuke ekhuleka nokuba eprofethi ikhanda lakhe lingabhujuzelwe uhlazisa ikhanda lakhe ngokuba lokho kukunye nokuthi uphucile. So ukubone umuntu wesifazane mayephucile ukuthi kwesinye isikhathi akubi ukuphuca ke ukususa sonke nje into lekhanda wenza ichiskopo of which abantu besifazane isikhathi esiningi abakuthandi lokho. So bazalwane in other words asitshelwa umuntu ukuthi silihambe kanjani ivangeli. This is a map. Le imap engeke izikulahlekisa. As uma ngabe ukubheke language teacher uma efundisa language efundisa abantwana writing uyayeqale ngayo mind map echaza iyabadirect ukuthi fanele babhale kanjani ukuthi mabesuka la baqala la bashonaphi benza kanjani abenzele this is a mind map nakhona la. I-mind map le uma ngabe uyeza ukuthi usiyalahleka endleleni ayikho into engekho la. Ayikho bazalwane into engekho la. Bengaqhamuka abaprofeti ngaba yazi be your own prophets. Be your own prophets. Uhlale phansi uma ngabe sebekukhulumile abantu uyibone imsindo uthatha izwi uthi wena uNkulunkulu uthini. Abantu abayeka ukuthi hey uBrother Enigma hey uba confused abantu bashisa impahla uBrother Enigma uNkulunkulu umnikeza icriteria
esho ukuthi njengoba esho nje ukuthi sekusele 3 minutes ukuthi inkosi ibuye. We don't know ukuthi amazulu acalculate kanjani isikhathi, but thina sibambeni lokho kushiwo ukuthi inkosi seduzane iyabuya masinyane. Nansi criteria ke manje bantwana bakaNkulunkulu abathengiwe ngegazi abashoyo ukuthi uJesu uyinkosi. Uma nisahlele emzimbeni kaKristu njengoba senihleli kuyena namamukela uKristu waphila kunina nahlala naye, kwehle icriteria manje ethi hayi zingane zami sengibuya, nazi izinto engifuna ukuthi mangifika ngifike ngizithole kini. Le message is not for everyone. This message is for abantwana bakaNkulunkulu abathengwe ngegazi likaJesu. Let us respect the message. Let us repent before uNkulunkulu abuye. Alibonge igama lenkosi. Bayaphenduka abantu bayashisa impahla ngenxa yokuthi basemzimbeni wenkosi. Bayafila manje ukuthi no, hayi inkosi mangathi uyabuya manje yanokha njengamanje oba ngihleli nje ithi knock Ka Gumbi sengifikile ngizokulanda. Ingabe mangabheka icriteria esipresentwe phambi kwami ngiyayimitha yini? Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. This is Ka Gumbi.Br.Enigma egameni likaJesu, the worshipper. In Jesus' name, amen.